Zasha saphinde sahlangana ukubukela kuyona le video osibona sikuyona njengamanje kade usibamba lapha ku channel kazwe lonke osikade kwenzeka media production ekwi channel hamba phambili uletheleni izindaba zikaMaskandi ehamba phambili neshisa ngoba lisholingi nazo indaba zalo lapha endimeni kaMaskandi namhlanje ke mbukela ziningi kwizona esikuphathele zona kodwa sothi qaphu nje sizothi kunjenje kwenzaba ngoba kwenza yena lapha uKokovolo wena esiphathele yena kunjenje uMaskandi bayathanda bayaphumelela kwenza yena uKokovolo esiphathele yena okwentizwa lapha esilanda phansi kwamhlabelengana kwakuphuka lo limbiwa egcekeni uMavula kuvaliwe sizothini ngalensizwa sizothini ngezinto ozenzela lapha abanye babaculi bakaMaskandi nosoma business abaphumelele sizothi kuwena sicela ukuthi ulalele ukuthi ngabe izipho na izinto onsizakala ngazo kuyona insizwa nawe yakho impilo ishintshe nawe ube nempilo engcono ngoba baningi abantu abasizekele kulensizwe sibazi kakhulu lapha endimeni kaMaskandi nezigwili esizaziyo khona lapha ezikhona futhi lapha endimeni kaMaskandi kodwa ke konke ozokuthola ukuthi ngabe insizwa le wena impilo yakho ngishintsha kanjani siphethe kuyona video ekuyona ilapho eyichazela khona ukuthi ngabe usiza ngani ngabe wenzani wena yakho impilo ngishintsha kanjani okuyona video siphathele yona Dance. UDr Vula uMavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza uKokovolo kwamhlabelengana sesikoleni ezamazama usiza kulokhu kulandelayo ukuhlola ukubethela umuzi ukulapha umeqo ukulapha umhlume umuthi wokuvusa induku umuthi wokubuyisa isithando sakho uhlanga lemali ukuqinisa impahla yasekhaya ukubamba umthakathi ukulapha ilumbu ukukhipha idliso ukukhipha isisu kanjalo nokunye kuningi uyatholakala kule nombolo 072 431 2139 072 431 2139 kanti kanjalo ku WhatsApp na ku Facebook lapha ekhasini umkhulu Vula woza ku Dr Vula uzothola ukusizakala sesiza abantu abaningi sizokusiza nawe.